Sanibonani, namhlanje sizochaza amaphupho. Sizoqala ngamaphupho ey'lwane. Ukuphupha ingulube nabantwana abaningi. Lokho kungachaza ukuthi izinto zakho ziyakhanya, izinto zakho zizoba zinhle, impumelelo enkulu. Ukuphupha ingulube ibhajuda kini, lokho kungachaza ukuthi izinto zakho zimile, aziyi phambili. Kungachaza ukuthi impumelelo yakho khona la ibambeka khona. Bese ukuphupha udla inyama yengulube, lokho kuchaza ukuthi